Ngiyakhulekela wena wezolo. Ngikhulekela wena osekhaya, wena ofuna umsebenzi, wena ogulayo, wena onenkinga, wena ojikelwe ngabantu, wena ojikelwe ngumndeni. Ngiyakhuleka njengamanje. Ngithi uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekukhanyisele, uNkulunkulu ekwembathe. Njengamanje kusasa silungiselela ukuthi kusasa siye emanzini kulapho khona siyobhubhisa khona izibopho zika 2026. Kulapho khona siyovika ikhali, sivike yonke into, sivike inkinga. Uqala unyaka bojwala ukuthi neqala nje unyaka engathi ungathola inhlambuko noma uthola ubhafu. Nangabe ukuthi use East London, use Kapa, use Cape Town, neqala unyaka uboke nje uyohlanjulula nje, uke uhlanjulwe kogezwe nokufanele ubhabhadiswe neqala unyaka. Uzokwazi ukuthi into inyoka nozoyishaya ngeke uvele uyishaya emsileni bese uhamba uyoyika ikhandi, izophenduka ikushaya phela. Awuthi noqala unyaka uhlambulula izinto zakho, wenze sure ukuthi futhi uyaqaphela. Ungaspendi imali, ungaleke umosha imali, uleke uyokhipha 20,000 kuphi. Ake uqale nje impilo ngento right, ngento right nje. Ake uyenhlambuluke nje yamanzi, uthola amanzi, uthola impopho. Njengoba mina kusasa ngiyinyanga ishumi ngihambisa abantu edamini lapho khona sithi kusenkwareni khona. Kule dam ehlonishwa kakhulu eBergville. Lapho engiyongena khona ngiyobhabhadisa khona abantu, ngiyohlambulula abantu. uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekwembathe, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu ekukhanyisele. Ngiyabonga.